Isizwe leso sikaphunga noMageba upetshani lo kuthiwa kaphuma esiqokweni ubani lo uphawulayo uyanya wena nobusa ngathi izinqa hayi-ke wakhuphuka Mgiba hayi wakugibela mfana suphezulu kakhulu kodwa kulungile bayokwehlisa ontanga yakho nabalingana nawo bayokwehlisa ngolinye usuku soloku ngayilandela i-content yakho cishe ngineminyaka emibili ngilandelana ne-content yakho ngilike ngingakaze ngekhomenta kwezinye zezinto because bengiphinde ngi-analyze indlela okukhuluma ngayo ngibone ukuthi kufanele ukuthi ngiphawule noma ngingaphawuli angifani-ke nawo abantu mina bakade bekuvele bekubhukude nje bengacabanganga ngoba mina bese ngikubona ukuthi awusiyena umuntu wokuthi uvele ubhukude nje umuntu wokuthi ulalelwe ngoba awubhukudeki uthi uyabhukudwa ngapha uphume ngapha manje nje bese ngigwema le asibuyele lana-ke Mgibe uwe lo owawuthi amasela ayatatazela uma ebona inkatha ugquma mfana kukuhle kumnandi washo futhi Mgibe wathi 2024 inkatha izobe iphethe iKwaZulu Natal hawu savuma impela hayi nathi impela sasifisa ukuthi ngempela inkathi izwe ngabuyela enkatheni manje yasashintsha izinto last year ngoDisemba nge-16 uma uZuma ezo-announcer ukuthi ngeke ayivote ne-ANC uzovotela iqembu elihle okuyi-MK sagijima noZuma sala emva kwakhe i-ANC sidunyela ngamakhanda ngoMarch waqhamuka futhi wena sowuposta ngoMarch wazothi abantu bangakini bawo baziphukuphuku bazilima uma bezovota kulokho wena awuvoti wagolozwa wathi wena uvoti sathula nje sakubuka ngoba besingeke singene entweni ethi wena uthi awuvoti bekuyilungelo lakho lokuthi uthi wena awuvoti yilungelo lelo Mgibe but inkinga ukuthi uma ungavoti abantu azobe bevotela inhlangano uzokwenza ukuthi inhlangano iphakame kangakanani bengizothi mina Mgibe hayi asike sibuyele phansi bese ngihamba ngiyobheka ngiyogijima ngiyochecka ama-party agent ngiphathe o-coordinator bama-VDs eziteshini zenu bese ngithi athina ama-results ngalapho uma kunokuthi inkatha ngakini yalimala kakhulu yalinyazwa kuwe Mgibe yalinyazwa uwe nama-2000 likes nama-views acishe aye kwi-million kulento wayiposta ama-views angaka ufaka abantu ehlathini Mgibe uthi bengavoti cabanga labantu ababebuka leyo nto leyo okay-ke asiyeke lapho Mgibe namhlanje-ke inkatha-ke isithola amandla futhi KwaZulu Natal iphethe abantu abaningi incane inkatha incanyenyana kodwa manje isiphethe MK kodwa iMK iyona enkulu KwaZulu Natal iyona edominateile KwaZulu Natal kodwa wena ucabanga ukuthi izosiphatha lenkatha yize yona imbijana izosiphatha ngoba ongqongqoshe bazokhethwa yinini angisho senihlangene uwe sojona amasela namhlanje usuhamba nawo lamasela ka-ANC right usuwajoyinile futhi manje ukhomba indlela uphinde uyajika mana-ke mfana kithi njengoba ukhomba indlela uphinde ujika angifuni ukuthi ngilande kude nawe ngifuna ukuthi ngichaze nize ngijuluke cha ngizochaza nje kancane Mgibe usuwajoyinile-ke amasela wahamba nawo lizokhethana-ke Mgibe nikhiphe ongqongqoshe niphiphe obani KwaZulu Natal mawucabanga lo ngqongqoshe ofika thina eBergville kungekho noyedwa kumuntu ovotela inkatha yofika khulume nobani imajority kuyi-MK yofika thini kwi-MK amakhansela wonke aseBergville kuyi-MK sineward eyodwa futhi nakhona uward 3 okukuthi lo ward 3 usaphethwe i-NFP ngoba naye umuntu ongamele i-NFP usese-active ngasesigodini sakhe kubo usaqinisekisa ukuthi i-NFP iyadeliver iyodwa iward eBergville eyi-NFP wonke lamahada amanye awu-14 MK
cabanga kungqongqosho osethunywe uwena Mgibe mayefika lapha athole iMK yodwa kuma boardroom athole iMK kumasipala yofika athi ingqongqosho akaze ukulalela imajority uzozana lento ayithathe eParliament lelizwe lakhanga ngeParliament leli lakhuwanga ngeParliament izwe nje linje limoshakele limoshwe yiParliament ngithatha ama-bribery nina ohlabisa bathatha ama-bribery yingakho uhlabisa athi ngeke akholide ne-ANC kuqiqi ngoba sebemnikeza imali kulutu usengenini iziyoyoyo nini ngithatha ama-bribery nina lento abayenzayo ke ngakini ukuthi benibribe befike begugula umgwaqo befaka inkwali benishiye kanjalo nithi akufani nokuhlala a half of loaf is better than nothing ngisho lifunde kakhulu nini leyo language iteme ekhulunywa ziphukuphuku as from today ngizokucabangela mina Mgibe ngiqale ngakucabangela ngokuthi ngingakuphenduli since ngawalandela ama contact akho angaze ngakuphendula begaxeleka abangangawo ntanga yakho bazokuphendula ubathuke ubabize ngayo yonke into kusikile umfo wangakini bathi ubani lo mfolo uphakela umthakathi wathi zokuthobisa wathi udlisa inyama wamthuka ukugibela phe kwakhe ngaze ngaxakela ukuthi uphakela umthakathi akamazi noMgibe umphendulelana uMgibe akusiyena umuntu okuphendula kodwa mina ngizokuphendula ngoba ekugcineni kuyo yonke into eshoyo fanele ukuthi uthole iqiniso lokuthi Mgibe asizukuphatha inkatha iphethe ngokwesivumelano nemishado niyenzile ingaphatha ngaleyo ndlela hayi kodwa uthi ufike eBeville izositshela thina imandate sithatha kumuntu oyedwa elumsholozi thina imandate sithatha ku chief and commander ye-MK okumzuma so uma sithi thina bethi hayi sizene nento engaka sithi cha sifuni njikani bazojika ngeke bezitshele bazojika nje ungqongqoshe nje safikile athi ngithunyiwe mayisathi nje ngithunyiwe uhulumeni muphi lo singamfuni muphi lo wamasela muphi lo sengijoyine kuwo sengamasela nonke manje inkatha ihlangene namanye amasela awukwazi phela ukuhamba ngamasela ungasilisela wena so inkatha manje setshotshwe ingqondo zenu wona Mgibe awuvotanga yezwa yini awuvotanga ungavotanga nje wathi abantu bengavoti futhi awuhlosene mfana omncane wathi bayobe baziphukuphuku namhlanje uyaxhumaxhuma ujabulela ukuthi bawinile ujabulela ukuthi inkatha iwinile wena iwinini inkatha weMgibe iwinini okay ngicela ukuthi ulalela la mfana lalela la I'm really pleading, whether we like MKP or we don't like MKP, if you want peace in KwaZulu-Natal, which is not going to be instigated by MKP, which is not going to be instigated by EFF, that violence, the people are going to rise. If you go against the wish, in KZN is West, the MKP get 45%, the second party gets 18%, and you still think you can overlook that party. I told President Cyril Ramaphosa. Lalela ke Mgibe. Ubani lo? Abasebusele kancane. Hayi. Womgibe ungitshela wawenzani la? Wawaqhuma wena. Wawaqhuma yini la? Usuthi ngeke wonke umuntu ozovota usiphokopho yobe nje uyisula umuntu eyovota osuka osebenzisa nemigwaqo nje obheke emkhozi uyobe uyisiwula bese uthi kuwo wonke umuntu lalela ke Mgibe awuthunyanga umuntu wena ukhuluma into oyithandayo njengodokotela namanje ngivumelana nawe namanje Mgibe mvala kithi ungakhuphuka uthuka inhlamvu ufike la uthanda khona hayi mina akunaso khoqo nje isikhathi sokudlala lutho nkabi yami lutho ngeke ngisho noma ngakuthiwa ngiyalithola ithuba ngeke ngize ngilisebenzise mina kuwe ngeke qobo uright nje yozuthole abanje ngawo hayi mangokuthi akakazalwa noma akakazalwa usazozalwa
uyofika adile nawe mhlambe thina sesibadala sesidlulekile kodwa mhlambe umuntu oyofika adile nawe kumanje basamtetile